indaba yama-ex bafowethu ithi ayithi ukujula kancane. Yazi kunomuntu oyayehlukane naye umthanda. U-end up umbize nge-ex umuntu omthandayo ngenxa yokuthi usune-peer pressure ukuthi it's either unkosikazi noma yilo muntu othi wena uyi-straight ose-occupy lesi space usaba yena. Kodwa uthola ukuthi lo ohlukana naye ngempela ubuhlukana naye ngoba usamthanda kodwa igama lizothi uyi-ex kanti umuntu omthandayo. Kulapho-ke lapho ufika khona ekuthenini kugcine sekumbathwa ndawonye umakhothi okusele lo labantu ngoma emdudu. Mngane ngibingelele la bawomshemo nakuDr Mthembu. Hayi ngiyamazi lo muntu. Ngicela uku-anonymous. Lento engikhuluma ngayo into eyenzakalayo iyenzeka kimi. Kunomuntu nje wesimame engangithandana naye. Sahlukana-ke naye. Kodwa nje ngingathandana nawo wonke amantombazane. Kodwa nje inhliziyo yami masithi ifuna yena. Suke sengimfuna la. Nawe uyazi nje futhi ukuthi mina naye asathandana kodwa nje uma sindawonye ayikho injabulo singabi nayo. Ngiyabonga. Yebo sawubona Dr Mthembu nomsheni. Ngicela uku-anonymous. Mina Dr ngihlushwa i-ex yami. Ngathandana naye 10 years back. Sahlukana so ngamuva on naye wamuva on. Kodwa usabhizi uyangifonela. Mengafonanga uyafika la ngihlala khona ethi uzobuza impilo. Anginangane naye. Kodwa nje uyangihlupha nje ngokufona abuza impilo. Shame. Uyakhathazeka nje ngami. Angisazi ngenze njani. Kodwa mina ngokwami cha hayi. Angisamdingi ngoba kwaba nesizathu sokuthi sihlukane. So uma ngimbuka nje ngicabanga lento wayenza ukuthi still usengaphinda ayenze. Kodwa nje uyahlupha ukuthi njalo nje uyafona. Ngiyabonga. Ya, hayi indaba ya-ex. Kungenzeka yini mhlambe wena ulele nje lapho ulele eduze komuntu kodwa enhliziyweni yakhe kuno-ex ongasolvekile. Oh, hayi iyabhlungu lento ye-ex. Kodwa ke mshongo I think kumlalelo olalele I think into ebalekile ukuthi before kwawena uhambe uyozibandakanya no-ex awukuzibuze nje lembuzo emncane. Uzibuze ukuthi uma ukuthi ngizolala naye lo muntu namhlanje is it because mhlambe ngilonely or mhlambe ngiqhanyelwe or ngoba ngempela ngifuna ukucaciseleka ngemizwa yami nalo muntu. Okay, mhlambe ngifuna umdavazo nje kuphela ngifuna ukududuzeka ngenxa ukuthi ikhonto eyenzekile noma ngempela ngizimisele ngalo muntu ukuthi ngakhe naye. If kunjalo sengishintshile yini mina useshintshile yini yena kuloko okwasihlukanisa kuloko kwasixabanisa. Okay, kodwa I think into ebalekile kakhulu ukuthi kwawena uzibuza ukuthi kwayena if ekufuna lo muntu ingoba ekukhetha ngempela na nyoma ingoba ekuboleka nje isikhashana ngenxa ukuthi naye khonto adlula kuyona khonto ayivimbile ngale. So I think bisinda le topic Mshengu ngoba ikhona wena Doc uyabo khona lento ngithi le yokuzithola uba senkingeni yabo nje Doc siyakhuluma ngayo ngoba besikhuluma ngayo indaba yama-ex. Enye yezinye izinto ezivamile ukuthi zenzeke ekupheleni. Sure. Umuntu othola ukuthi wayekushela wamehlula Doc. Yabo. Ngalesa sikhathi wayekushela ngaso mhlawumbe kokukhona into enako ukuphambana uma uthi uyambuka izinga kulona nawe ama-gap maningi bese uthi no man. Bese ahlale futhi efukwini. Impilo yakhe ithi ungathi improve. Yes. Mayise improve impilo ubuya more of a confidence. Again aphinda azoshela. Yabona ke Doc, ngoba sebuye ezoshela. Akho relationship ayizelayo. Ikhava score. No aka ile yokunelisa le uyayidinga. Ngesikhathi wena usuthi udlula uyabambelela. Akhe phansi. Yeah. Ngoba ayikha phansi futhi ukha phansi ngalelo lokuthi
awukuzweke lokugoloza Inhliziyo embi-ke leyo. Inhliziyo embi. noma ubaleka nje nokuxhaka usukubambile Kodwa uyazini Mshengu, uthanda ukuthi wena sekuzoba wena Yes. usuzumthusana manje. kodwa ke yabona loyo uba nenhliziyo embi lokho. Kunabantu ngempela nje ububezwa nje laba abathandayo ngempela ex babo ngenxa ukuthi ngempela lo muntu usasenhliziyweni. Kodwa yabona lento ithini kuwena mlaleli ekhaya ukuthi before uhlukana nomuntu onaye namanje enza sure ukuthi uyayilwela i-relationship yakho. Ungalwi ngento nixabaniswe into engabonakala ukuthi uma suthi uyayibamba lento ubone ukuthi hayi man lento ngangidinwe nje into ethizeni ngoba izobuya izokulimaza later usudlulile wathembisa omunye umuntu awusakwazi manje oba loshile ukuthi sune straight awusakwazi manje suthembisa omunye umuntu kodwa inhliziyo Ayikho into enzima wedokotela ukuzama yabona ukuzama ukuthela amanzi ebhekilini kwakusetshenziswa igama kayo eselivele selivuza uma umuntu esene-interest kwenye indawo dokotela noma ungazamani isho ungathenga imoto uzama ukulungisa relationship. Ngiyakubona lokho if umuntu eseneni interest kwenye ndawo but isikhathi esiningi nabantu abahlukana bengahlukaniswa abanye abantu ohlukaniswa izimo nje zokuxabana nje ongazange ukuthi kube khona ukuthi yini ngempela enihlukanisile. Yabona kuthiwa izama ukubheka angathuli Eseyedwa ukuthi ahlukaniswa yini ugcina sowakha izitori zokuthi ayihlukaniswa ingoba kanti leyo nto izogcina sikuhlukumeza usuwedwa uthi uyamove on leyo nto likuyakushisa ilahle likushisayo uwedwa. So sithando zami lo ukhona ngiyanicela ukuthi thanda lo naye ke manje kodwa kuqala zama ukuthi uzilaphe wena kuze ukwazi ukuthi udlule kuze ukwazi ukuthi uthande lo onaye kuze uzizwe ukuthi uphephile. Mina nguDr Nomcebo Mthembu ngise-Medilution. If kuukuthi mhlawumbe omunye wabantu lapho kade ulimala ufuna ukudlula kulomuntu oluphindela kuyena kulomuntu mhlawumbe wakulimaza nawe awazi ukuthi yini le ngenza ukuthi ngilomuntu ngimkhumbula yini le ngenza ngibuyele kuyena or ngifuna ukudlula nje kulento ngiqhubeke nempilo yami ngoba yena useqhubekile nempilo yakhe. Ngithinte ngikwazi ukukusiza lapha esibhedlela inamba ithi 072 994 7547 inamba yasesibhedlela leyo ukuthi sikusize nje ukuthi uphile lempilo oyifisayo ngokomoya wakho. And then ekliniki if ukuthi ufuna ukuziklina njoba ngoMonday lesiyakona Mshengu ngine special kuma branch omabili if uyakhona nje kuMonday uzoklina igazi udrain acid ukhipha inyongo uklina amaphilisi egazini uklina izinso chathe uvula imithambo kwinduku umuntu onenkinga yenduku uklina inkomo uyibuyisa inkomo uma kuwukuthi uyibona ngathi imanzi or uyizwa ngathi ilusi if kuwukuthi kunenhlungu ezikhona ufuna ukugquma njalo konke lokho kuzobe kuyispecial ngalo Monday wa Easter Monday. Okay if kuwukuthi available hamba uye clinic ham eRichards Bay siqale ngenamba yaseBotha's Hill 031 765 84 75 iseBotha's Hill. Ungafona noma ungafika nje ngoba phela sokuyiholiday ufike nje Monday or eRichards Bay 035 760 1569 nibe nempela sonto enhla nugubhe kahle futhi ugudi.